So wafosa. So bazama everything. Bazama ukumotivate nami ngazama ukuyomshayela amahlaya ami. Wangawahleka. Ngabona ayisengangami. Base bezama Pastor Zondo. Uthi hey pastor, awuhambe uyommotivate uAndile kaMajula because he's feeling really down. Yabo. Kwaba ukuthi hey bengamotivate khona kulula. Kodwa inkinga uma uqasha uPastor Zondo fanele ucuphe nangesudu yabo. Because ngeke umazi le mjito. Akancane ukufika nje. Yena engaqoke kwazani. Ehamba nqunu nje. Ehamba kanjani? Yabo, sofanele umqasha umfundisi uZondo. Phinde ucuphe nangesudu just in case engambethe uthi hey qoka phambi kwabantu. Ngangayomvala le mjita kwakhe ngithi ngimvakashela ngezwe into engikhuba. Ngithe yini le? Ngithi ngiyayithinta lento laphambili ibhola nyana. Wavela ngale wathi ngiyakuzwa njalo shebeka lento yenzayo. Mangithi leshandise yakhe lomjita bese leyiqoqa lento lena. Manje usuyibeka nalapha angikaze ngibone into nje. I'm sure the day shatter. I'm sure the day shatter. Ubona iStromis masigqoke ingubo. Masigqoke ingubo bese kuba khona lo bamba ingubo kanje. I'm sure naye the day shatter khona inceko nje ezothuza beyibambele shandisi la eceleni. Zigwila naye nje. Anyway, that's my time in Poshembe. Thank you.